Mina mama bangibiza Maxwell and I can treat you well. Treat me well. Usebenza phi wena? Sebenza. Oh, mina mama, I'm an interpreter. Okay, uqashwe yeyiphi ke icompany? Angiqashwa ngandawo. Ngiyayisebenza nginama business ami. Entrepreneur. Oh, nalokho ngaba ikhona just for you. Hayi, ngimoshela ixesha apha. Ahewu, bese ngiphekile ne. Ndiyenzile inyama ina na 20 rand teng sonke. Niyambona njalo hard to get. Hayi, lo ubukeke dlala i-never find. Kenge yakho usuke wazenza into enemali eqala lizisuka nje. No, phela Dlamini intombazane ishelwa ngamanga. Ene futhi angibonakali ebusweni ukuthi anginayo imali. Hayi no. Bhaliwe. Kuyabonakala nje ebusweni bakho ukuthi imali ayikho. And futhi engase kuthiwe kuqhamuka iphara lana ngeke lize licele ngisho ukukucela imali lingavela nje likumeme lisasambeni soqubula izinsimbi lapha yani Mahew. Too far. Kodwa nje nawe Dlamini usukhuluma ngathi mhlawumbe ubungamthola lo mntwana wamahewu. Kanti ngeke uklama luyani. Mase zinihlulile ingane niyaqala nihambe niyipenda niyibiza ngamagama. Mina ngudlamini uyinsizwa iphelele mina bengayiginqa le ngane. Sinekala. Yini sengisala into engishoyo? Yini sengisala? Yabona mrafuni bami ube umakhuzwa yakekho. Bengizoyishela le ngane mina ingqondo. Weli. Kanti ingane kwane. Fusa. Phela. Ngishela le ngane mina yazo. Ngizoyishela inqome bese ngiyatshela ukuthi bengidlala ngiyale just to prove the point. Dlamini singabheja 600 ngeke. Wasa.